mfowethu lokho namanje kuyisilonda esikhulu ngoba akulona lodwa igoso ebesinalo ekomidini lobunye bomtuba sakha lento elingasekho kunelinye igosokazi esilibeke nakulonyaka uMercedes. So okuyinto esayibuka ilimaza umqiqo kakhulu ngoba abanye abantu laba bebeseqhulwini kakhulu ekutheni lento ibe impumelelo nje basishilo ukuthi sayidweba phansi sasithi asiyiphilise iphile lento iphile umtuba wonke kungabi into yesigodi esithile noma into yesigceme esithile. So ukuze kube impumelelo lokho ke kwahlalwa ke amagoso kwakhiwa ikomiti cathila linobaba uNcophelezi nobaba uMdubane basensolweni ibona obabushanto umfana kabani oMercedes emadwaleni nomjovo umfoka Khumalo oNdlamlenze ogengele baningi kakhulu nje khona nomunye umfo wakamhlonga uFreeway wayiqhamuka ngapha na konke abaningi nje abantu angifuni uqhamanga ukuthi ngizobala ngigcinephi kwamnyeki sasinabanye umunye umfo wakaNdlovu okhehla lenyoni ngalezi ayikhathi so sayakha lento iyaphila sayilakha ikomiti salifasa onke amabhodi okufana afaswe salithola ngisho enkantolo yesizwe sasesiyenza lento siyiphilisa ngathi uzokhumbula isi-active kwakubona nomba ukuthi khona into ekhona esiyenzakalile la ngoba unyaka eyenzeka ngawo lento kwakubuka nombane ishingane incane siyazi ingoma endaweni zonke lezi ezinezihlahla ikhule kakhulu so ukulimala kwalamasosha kade emakhulu kangaka ekomidini kwawulimaza kakhulu umqiqo kodwa ke engifisa ukuthi namagosa akhona akubone nokubaleka kwalento ikhule kakhulu ngoba intsha ekhula njengamanje i-direction kufanele ithole kuthina uma ingekho i-direction kithina izonhlanhlatha bese sisola kanti singakwazi ukuyinika i-direction njengamanje. Mfethu ngenxa yesikhathi sethu mhlambe kulonyaka zithini inhlelo nifuna ukuyibona ikanjani ubunye bomntubadoba mhlambe ukuthini mhlambe usithi nje kancane noma ungasasinikanga konke but uthi lonyaka uthi into ngempela sithembisayo nabantu ngoba uphelile lonyaka njengamanje mfethu. Into esingabathembisa yona abantu ukuthi ingoma nje emtuba kaShameni uma kusaphila lamagosa akhona nezinsizwa ezisemakomidini ezibophezelelayo ukuthi ingoma ikhule ingoma isazoba khona iphile futhi into esinithembisa yona ukuthi le ngoma le festival yobunye bomtuba izophila isikhathi eside futhi ikhule izibe ibe la esasidwebe khona siyofika khona ngoba uyabona nje uzokhumbula ukuthi ingomeni ezikhona ezinkulu mangakutshela iqiniso nje ngathi ngiyokuqala mawubuka izikhathi zayo ingoma yensini ideology lezizoba nkulu ezinye zifike mhlambe ngo2022 kuza ngapha kodwa nje ingoma yokuqala nje yabankrosha ngokwamandla ke nayo lokhu ikhula kahle kodwa nje yona isazoba nkulu kakhulu isazoba nkulu kakhulu sinithembisa amagoso nje amaningi enwabukela emafonini edlala emahostela edlala zonke indawo siyathembisa ukuthi sizazonimemela wona nidlale nawo ingoma la kaShameni kwelampunyoni yabo ngoba siqale vele ama-interview sazophinde usichazana nezinhlelo mekhona oqhamukayo kunye ufuna ukudlulisa uyabo uzokudlulisa kakhulu yabo ngenxa nje yesikhathi sethu yabo mhlambe mfethu sanithola ku TikTok siyakwazi ukubona mhlambe khona i-email address nomunye umuntu ufuna ukufaka isandla ngoba siyadinga ukuthi siyixhase izinto ezikanje bangagcina kuthiwa xhasa ibhola kuphela ide kodwa nengoma ne kwaze ukuxhasa mhlambe ithini nje imininingwane yakho nje abantu abafuna uyabo ukubona nemsebenzi wenu eniwenzayo. Lokho ke Thami mfowethu singakuthokozela kakhulu osomabhizinisi uma beyibuka lento ngoba into enhle kakhulu bafaka isandla khona ikona okungakhulisa i-idea ekhona nomsebenzi osuvele usuphila nentsha ke ithole namathuba nje akahle ngoba uma sesiyakhile ya discipline uma ukusondela kwabatshali imali kulento bayakwazi ukubona ukuthola ke intsha esiqeqesheke ngendlela eright. So ukuthola thina ke einkundleni zokuxhumana mina nje ku TikTok ngiyatholakala
njengonsizwa ziyeshiyana. Yeah. Uyabheka nje insizwa ziyeshiyana angitholakala ku Facebook angitholakala ku Twitter Yeah. angitholakala ku Instagram. Yini ngatholakala lapho ngoba bakhona phela abantu abagxila kakhulu kulezo nkundla zokuxhumana abafuna ukubona umsebenzi. Umsebenzi ke kulezo ndawo uyatholakala mawubheka nje ko Embo Films suke bewufakile umsebenzi njengoba eshuthi ingoma nje noma umsebenzi mawubheka nje ubunye bomtuba ingoma iyayivelela ubheke ko social media nakubona o TikTok futhi ubheka nje ngoba sekuyingoma enkulu. Yeah. Ubhala uthi ingoma yasemtuba noma yikuphi ingoma yasemtuba izoyivelela. Ngoba isisebenzeleke kakhulu. Yeah, mhlambe ikhona inombolo yocingo ne-email mhlambe. Inombolo yocingo singathi u060. Yeah. u00 u00 okay. Xolise lapho. Awebize kahle sibona. Ake sisebenzele u079. Yeah. 82. Yeah. 17 857. Iyona leyo. 079 82 17 857. Sengicishe ngadedela inombolo lo ngiyaphutshuka inombolo kodwa cha. Cishe yaphutshuka lo. Ngoba ngisho mina into ephuzayo la lutho. Ayikho esasitela. Mfethu siyabonga kakhulu nje isikhathi sakho mfethu namhlanje. Okunye mhlawumbe khona okuvelayo soqhamuka futhi uzosinika ama-updates ukuthi kwenzakalani ngoba konakele kakhulu. Yabo nje abasibheke lapha naGasi sekusele mhlawumbe 3 months ukuthi inhlelo ukucacisa ukuthi ithini into yakulonyaka. Yeah, khona ngiyabonga kakhulu ngethuba Thami futhi ngiyalifisa ithuba elinjengaleli la uzosimema khona sonke ucela nje ithuba namagoso sonke asemtuba amakomiti ukubheka nje ukuthi ingoma ingasuka la yipi ngokubambisana. Kungaba ithuba elihle kakhulu lelo. Ngiyakubonga nje ukuthi uyihluphe ngokuthi uzoxoshela lo lwazi oluthole namhlanje. Ngiyathemba ukuthi futhi ke sisaya kude nengoma. Sibakhulu Macengwane. Siyabonga futhi. Sibakhulu besikhona ke la kwaMchunu yabo sithi Mtuba Hustlers la khona sizwa kabanzi ngengoma ubunye bomtuba kakhulu. Sazi kakhulu ukuthi yena ngoma kuthiwa iWorld Cup yakhona ke la eMkhanya kude. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.